Isitengile ke umkhwana. Sengisho njoba uma khona umfundisi bishop archbishop founder professor umkhwanazi. Oh uprofessor. Yebo. Alright wena umholi wala emahlabathini. Cha nje ngilunga lebandla nje kujwayelekile. Okay awuhambi ke wedwa kunensizwe ngikubona uhamba nayo la. Ngeke ngicha Fundo Malema ukhonza khona eMighty Vision ngikhonzela khona la emahlabathini lapha esikoleni eCottonland la esilandelana khona ngemuva. unelandelana vele kwi-Mighty Vision. Siyalandelana kakhulu mkhulu. Mina ngihlale ngizola nje lolu hlobo lomculo lolu kuphela kanti Hayi siyahlonywa impela nje. impela mholi siyahloma indoda yajuluka iphuma isiphethe isiprofeto ngesandla iminyaka. Okay bafethu la ngiyabona kunomsebenzi omusha eniwukhiphile niwukhipha nini? Uphume nge6 zika December. Yebo. So isihloko sakhona sithini? Isihloko sakhona sithi kunegama. Kunegama. Kunegama isasinda ngayo. Nje ihlobo ubhala uthi nje kunegama. Yonke ke indawo la ekudownloadwa khona ingoma noma idlalwa khona online Spotify YouTube ngingabala ngithini uyafica nje iMighty Vision mawubhale nje wathi kunegama ngisho Facebook impela mawufuna ukusenza istory sakho mholi idlala iMighty Vision ngemuva uyabhala nje uthi kunegama izobe seyivela zonke ke ukhetho oyithandayo. So iyatholakala online iyatholakala kunina itholakala kuphi la umuntu makuthi uyayifuna nje? Iyatholakala online iyatholakala nakithi lese nje mhlambe uyabona ukuthi indaba ya online iyayidonsisa ufuna mhlambe USB noma ufisa ukuba ne-CD ungashayela kulezi number engizoyishiya ngasigcineni noma uphuthume ekhasini lethu la Facebook or la TikTok ubhala uthi lapha ku Facebook uthi Mighty Vision umbono uyenzeka. Then TikTok ubhala uthi Mighty Vision official vele request nge-CD ushinda okuyona ngeke ungayitholi nje ukuthuza eMpumalanga uzoyithola. Ake ngibantshontshe labalaleli yabo. Amen. Ake ngizwe la nithi inyembezi ubani lo khalayo? Ngoba ke mina ngiza ngaye. Ngiza ngaye. Alright uthi ke nikhona la emahlabathini na? Yebo sikhona la emahlabathini. Yebo. Nakhuzana nikhiphile lapha na ethi umbumbi nithini la nibumba kanjani yini lenikhuluma ngayo mangabe nikhuluma ngombumbi? Nje ngeke ngikhulume kakhulu ngoba isikhathi esiningi ingoma idinga ukukhula siloda umbumbi umuntu owakhayo amen owakhayo owakha ngizwi lenkosi masikhuluma ngokucula ingoma endlini yombumbi indlu yombumbi kusekuyilapho kwakhiwa khona umuntu kaNkuluNkulu. Unento eyenza eMighty Vision engicabanga ukuthi mhlawumbe ithe kuhluka nje kancane kuona wonke ama CD eninawo noma kuma albums esanike nawo akhipha iBhayibheli amavesi eBhayibheli indlela nje ngathini ingoma zenu most zibest eBhayibhelini nithi manicula umuntu usukazi ukuthi ivesi elithile lapha like njengoba sithi umbumbi nje usebeyazi ukuthi uvesi bani kuyakubani yabona niyenza kanjani lena ukuthi umculo wenu ikakhulukazi ugxile kakhulu la esibhalweni noma ugxile kakhulu eBhayibhelini? Ngendlela engibona ngayo abokhona leader bethu noma ababhali bethu bayinikela kakhulu eBhayibhelini abavele nje befuna umuntu ukucula ingoma ngoba eyizwi mhlawumbe uyayihlanganisa ngendlela ayihlanganisa kodwa kusokuyinto sokuthi fanele kungene iBhayibheli engomeni zethu. Ingakho bagxile kakhulu naseBhayibhelini ingakho ngithi bagxile eBhayibhelini ngoba bathanda iBhayibheli ingakho ingoba zithi zihamba ngeBhayibheli kanjalo. Hayi ake nginika abalaleli ngoba mina ngingabe ngathi ngoba naku sengiyayazi uyabona ebese kube ngathi ngifuna uzwa ngathi ngakanye nomaskandi lapho mase kulezi zikhathi akuyona inyanga nombala uDisemba umuntu ningihlebele ikhona nje radio station ensenike nayo abakuyona cha ngalomsebenzi cha umuntu isikhathi okusho ukuthi mina ngokuqala lo siyathuthuka oqala. Yebo umuntu siyathuthuka ikhala lakho. Hayi siyayibongela kakhulu ukuthi nipintshe ngaleyo ndlela. Kambe nje iCD neingoma engaka? Nengoma ezu10 kahle mholi then S11 bonus track yacelwa
ngabantu. Kwase kuthiwa nje leke sipheni yona. Yeah. Sipheni yona. Bacela indala yacelwa izalukazi ezindala nje lemholi le ethi amanxeba negazi. Amanxeba negazi le ngihamba ngayo mina, le ngihamba ngayo mina. Elimo uhamba ngayo le. Okay, so kwaba nje kahle kahle zona zazu10. Yebo zazu. Nani ihlelelo ukuthi nizozenza. Yebo. Okay. Mlaleli lapha ekhaya bayathembisa abazalwane ukuthi noma engabe kuthiwa sizizwe sesebenza digital kodwa ukhona umsebenzi abazokunikeza wona lapha ekhaya. Ukhona umsebenzi ozowuthola lapha ekhaya mase siya nje ngokuphetha okwakho kuphela ukulalela yonke ingxoxo. Uyabona imibuzo ikubased kulento esixoxa nje obahleli la e-studio. Yebo, angeke kungazi ukuthi ubani umholi we-Mighty Vision, angeke uzungayazi leyo. Futhi ngeke ungazi ukuthi yaqalwa nini yafindwa nini i-Mighty Vision. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyazi nokuthi ke isidi yabo esingakile ngeke ungayazi leyo. Ineyingoma engake hayi ngabe ungiphoxile nje awukazi ungiphoxe mina mlaleli kaSathu ukangazi kahle. Nekhipha ke le emva kwalokho nithi itholakala kuma digital kakhulu. Yebo. Ifuna idatha le. Le ifuna idatha ngisho ungayidlala ebusuku lele uyidlala imini uvuka vele nje noma ngabe kuphi uyidlale nje Mighty Vision kunegama. Oh, ayihluphi le. Hayi ayihluphi ngoba ngathini lama CD yamanje awafana nama CD yakuqala njengayo le esike sathi ithi amanxeba negazi bonus track. Yona kwakunzimana ukuyithola. Kodwa le cha siyazama ukuthi abalandeli noma abathandi beMighty Vision noma izawu nje zonke kubelula ukuthi zithola umsebenzi weMighty Vision. Unumber 1 wena uthi manje Nkosi, manje Nkosi. Manje Nkosi. Nawo lo futhi ngiyazi nizohlula ukungiphendula yona. Ngole angeke kube nzima kodwa umbhali mina ngiyale ngithi amandla omuntu awadliwe saphila. Uyabona umbhali isikhathi esiningi umuntu nje obhala ingoma noma ngabe akuyeza noma ngabe ubani usuke semzweni othize njengembangi. Imbangi ingangena la isifice sikhuluma ngale ndlela ingafike kuvuka umuzwa kuyo. Umuzwa ke. Ihaya inkolo. Okay. Mlaleli manje Nkosi track number 1. Track number 1 lona uthokozele lapha ekhaya. Ngifuna ukuwina leyo angangena ufuna ukuwina manje. Isikhona imibuzo si-red manje. Ayikakabi bikho imibuzo. Alright, kusho nje makunento nje usafuna ukuyiphawula ngebandla le-Mighty. Naku sengithi ibandla ningixoxeleni i-Mighty ibandla noma ikhwaya? Cha nje mholo wami uphela lapho i-Mighty nje ibandla ilanga impela. Ibandla yona ikhwaya elanga impela ungena kanjani manje? Sengisho ukuthi ibandla elikhulu elaziwayo ukuthi amukho umuntu ongathi ikhwaya le engaka. Mhlawumbe ama branches lapha na kwi-Mighty 10. Okay. Kuyaphezulu. Kuyaphezulu. Okay. Ngoba nami ngisondelene nani nginokuhamba nani la nikhona nginokufika uyabona. Nami ngizofuna ukubona ukuthi anginakutheleleka yini. Ungatheleleka phela lento yokutheleleka ayizibizi ukuthi kushiswe impepho. Yabo nje utheleleka kalula mhlawumbe njengazi ingoma ngicela usuyimali kuthanda ingoma zemayi. Hayi ngicela ungaphawuli angitholakala ukuphawula lapho. So le ngicabanga ukuthi mhlambe iyona efike yagadla kakhulu ngoba njengoba sengishilo ukuthi ithinta wonke umuntu le. Wonke umuntu uyathinteka kuyona ngoba wonke umuntu unezinto zakhe ashake kuzona. Wonke umuntu ujikelwa abantu abesondelene nabo bamjikela. So nani futhi ngicabanga ukuthi nithintile ngaphakathi ebridge. Yebo mholo wami ngeke ngakuthinti nje uma ulalela kahle imizwa yakhe isebenza uzoyizwa ukuthi cha lo muntu wayesemzweni yangempela ukuthi ujikelwe. Ujikelwa naba abathemba amen. Futhi ngeke ungayizwa ukuthi ithini isizulu nje simple. Okay. Mlaleli lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi uyazizwela sizolanda ingoma la ethi impilo yami. Isikhathi sakho njengamanje imizuzu engama23 esele ngaphambi ukuthi kubumbane ihora lesikhombisa kanti insuku zu29 inyangeni ka12 konyaka ka2024 unyaka ka2024. Yazi konke ngivamisa ukisho la studio. Konke ngivamisa ukuyixoxa mangela studio. Ngivamisa ukuthi insuku zingama29 enyangeni kaZibandlela eminyakeni we-1000 engamashumi engamashumi neminyaka engama24. Hayi wayisho ngolay ngeke ngikwazi ukisho. Ngiyahalela ukisho. Sekuyinkulungwane eyinto usuyishilo. Ngiyithanda yona le yokisho kanjani. English imali ake ngizibizwa kodwa ke ayi kanti kuba nzima. Sure. Awubeka ithi khona uzongilekelela cha. Hayi siyathanda mholo wami kodwa nje ngeke amandla phela eduze. Okay, impilo yami
Track number balo 6 mholi. track number 6 okay mlaleli lapha ekhaya impilo yami nawe ubheke yakhe impilo ukuthi injani phela khona vele ngiyazi ubungayi lenkonzweni yabona usube nenhlanhla nje yokuthi wena ukhonza nakasiyathuthuka njalo ntambama wasuba nenhlanhla ngenhlanhla ke futhi wawusuthola ibonus yokuthi kukhona abazalwana lana beMighty Vision yebo Mighty Vision bathi umbono wenzeke ngabe ukuthi bafika kanjani lapho mina angazi kodwa ke bayibasho njalo uma ngabe besho bona laphana einkundleni zokuxhumana sesifikele isikhathi sithi khona umuntu ofisa ukuyiwinela kodwa ke mlaleli ngifuna lokho ukucacisa iCD ozoyiwina akuyona le esikhuluma ngayo namhlanje kodwa engomeni nje abake bayikhipha eminyakeni le edlule kusukela ku2020 2022 yebo abazobe bekunikeza kuona sifuna nje abalaleli abane kuphela abazofona babuze imibuzo kulokho esesixoxe ngakho akumina ozobuza umbuzo kodwa mina ngikunikele imbuzo emlaleli ngoba ngiyakuthanda mina ngiyikhonzele wena mina ngive ngikuthanda ngiyithandela wena nje ngikunikezile imbuzi eminye ngeke ngikunikeze imbuzo ngabe ngiyaganga kule mbuzo ezobuzwa la okay 0781269558 0781269558 ihamba kanjani nje izitolo since nikhiphile kulamasonto amabili amathathu cha mholi ngisho ukungana nazi ngithi ihamba kahle kakhulu kwabathenga nje ama hard copy either USB noma ama CD asapheli kwamanje kodwa maqala unyaka kuzophinde futhi kuza ama-order amasha ngicabanga ukuthi ihambe kakhulu mholi ngoba na online nje ngicabanga ukuthi kwakunosuku kukhishwa ipromo sesivumelene nathi ukukhipha ipromo seziyayikhipha ipromo kwakunosuku aqeda ngisho usuku uyashaya u1K plus ipromo lokho kukhombisa ukuthi nezayoni sezuzayoni ayiseziwona ubandla lami sezuzayoni straight lokho kwasho olukhulu kithi amen so inayo nje iyaphikelela manje lapha nako close to 1K man yona iCD singaphezulu kwa 1K iyonke singaphezulu kwe 1K futhi nakhona ngisho unganana ngithi futhi singaphezulu kwa 2K kanjalo futhi ngisho ukuthi singaphezulu kwa 3K 4781269558 ayingeke ngaphezulu ka 3K yes ama viewers iCD so nje kodwa abantu bayancoma yezwa ukuthi nikhipha inqobe engaka siphelile kuwona December nje uwodwa yebo manje kodwa anisena yini ephethe manje sekusekutheni umuntu mayifuna uyanifonela uyanithinta ebese nina nem-order yebo njalo okay angeke ubuye ungithinte ekhethiwe ubuye ungithinte nawe ungaphinda wenza okufanayo 0781269558 0781269558 la siyawina manje sisembuzweni nje kuphela sisembuzweni umuntu nje kuphela oyifisela ukuba neCD yeMighty ekhaya yebo yeMighty ekhaya ayidlalele yena athi ngayiwina ngangisenkonzweni isiyathuthuka ngayiwina le 0781269558 kunengoma la le ngeyintshontsha liyasidlala le ngeyintshontsha le uqala nje umlaleli ethi mengena nje athi hayi sengizophendula mina ngicela uvele nje ngufake bafethu lombuzo kodwa ke umbuzo onzima ngoba sibuyisele emphakathini okwethu ukuthi shumayeze bonke abantu baphenduke endleleni zabo ezimbi lisho njalo iBhayibheli umbuzo nje ngizoqala mina ngizobuza noma ngabe ubani nje ozofuna aqala aphendule lo mbuzo ayithathele iCD yakhe 2022 uyasondla ngizobuza nje umbuzo olula kakhulu cha ukuthi wonke umuntu engawuphendula le ukuthi ubani umsunguli webandla leMighty Vision akekho ngahlulele ozofona nje emholayi siyobe sesimshela kuwe iCD ubani umsunguli weMighty Vision uyizweleke emlaleli lapha ekhaya uzizwele ubani umsunguli weMighty nendeni sisupporta ngayo cha umbuzo wami ulula kodwa especially ama-answer u2 ubani chorus leader wale CD le omazi chorus leader omazi wale CD le ephumile uchorus leader yebo kule esikhuluma ngayo 0781269558 leader kule CD le esikuyona ubani uchorus leader
Yebo, mina nje kuphela ukuthi ngizokwena ukuthi uyamazi yini uChorus Leader kule nje esikuyona, kule esikuyona. Mina kushuthi ngesonto elizayo ngoba ngisakubuza ngako ukuthi uyayidinga yini noma uyidinga eGoli la siso si-interviewer wonke umuntu okuyonke indawo eSwazini phakathi siba interviewer, so akukho la singafiki khona, mlalelo nje ngempela manje. Siyabonga mholi ngombuzo wakho nje. Cabanga ukuthi abantu abaningi bayaduka ngenxa yokuthola ulwazi. Siyatholakala nje eGoli, siyatholakala eKZN, siyatholakala. Ngiqale nje ngaseGoli, eCartonville siyatholakala. Siyatholakala eThembisa. Siyatholakala laphana eSprings. Okay. Siyatholakala nakhona lapha eJohannesburg ngakaMayimayi CBD lapha. Phakathi edrobheni. Phakathi edrobheni. Siyatholakala. Nifike nidle inyama la. Sifike nje sidle inyama, uphuma ku11 ulambile futhi ubushawa iphunga lemnandi ubuyele ngapha eceleni. Then sibuye size ngapha eThekwini. Siyatholakala eMlazi esikoleni lapha ekuthiwa yizo lesethembiso. Primary school sikhona lapho siyalandelana. Siphinde sitholakale endaweni yaseTshela Imnyama. Siyatholakala lapho. Siphinde sitholakala endaweni yaseLindelani. Siyatholakala impela siyalandelana nakhona futhi lapho omunye emva komunye. Siphinde sitholakale la thina mholi sinenhlanhla ke ukukhonzela eduze kwamamoli. Sila eJJ kwaBesta. Uma nje ungayazi kahle iBridge City velana uyinike ngesonto ukuthi uzoqala esontweni bayawabaza lesesikhonza nabo sebekukhombisa imoto. Nakho emoli ngeke uze ubanjwe igebengu sikhona. Futhi igebengu ngofa kuGreen azikubambe mholi. Siphinde sitholakale la eMahlabathini esikoleni eCottonland Primary School siyatholakala. Siphinde sitholakale futhi eStenga lapha endaweni yaseThethe ngasesikoleni eThimlimena Primary School. Lapho nje ubuzi iMighty Vision. Siphinde sitholakale futhi othukela iMighty Vision akulona ibandla lasedolobheni phela ngisho emakhaya siyatholakala ngoba sikhonza nabantu abadala. Okay. Siphinde sitholakale naseMandeni. Sikhona eMandeni. Siphinde sitholakale eNtseleni, nendawo ukuthi isenzeleni ngapha ePangeni. Nakhona uyasithola. Uphinde usithole futhi endaweni yaseshowe eNES. Siyatholakala nakhona. Kodwa uma ufisa ukuthi mhlambe kulezi ndawo engibale kunendawo ongenayo ishow yayo, ngizocela ufonele lezi number engizoyibiza la emsakazweni njengamanje ukuze ungabe confused. Eyokuqala inamba uzofuna le number ethi 073 604 7130. Ngizoyiphinda futhi mholi. 073 604 7130. Ngiphinde futhi usibheke lethi 064 380 6588. Yes, uma ukuthi nakhona lapho awusitholi usibhalele nje i-email ungabi nayo inkinga vele ubhale uthi mightyvision1@gmail.com. Okay. Uphinde usilandele lapha epagini lethu lapha Facebook. Ila khona uzothola wonke ama-updates eMighty Vision laphana ke uyabhala uthi Mighty Vision umbono uyenzeka. Kuyobe sekuvela ilokho ibandla ufollow nawe yonke into esiyenzayo lapha epagini ube yi-parcel yawo. Uma siposta nawe react ucomment uvumelekile. Uma kukhona ufuna ukukubalula ukubalule kodwa ungavenje uhlambalaze ngokukholwa. Yebo mholo ngokukholwa. Kuze kwabhala lapha athiwa asithuki inhlamba. Ayithuki inhlamba esontweni. Yebo. Siphinde nalaphana ku TikTok webandla uyabhala uthi Mighty Vision official. Nakhona futhi ku TikTok. Abazalwane noma bonke nje abantu banalo ilungelo lokuthi be-act ngezingoma zeMighty Vision lapha ku TikTok. Na ubona lokugwabela ingoma umthotho ongekho kuyona. Ubona lokugwaba nje unalo ilungelo lakho lokho. Ulike uTikTok wethu wenze yonke into ucomment kodwa nokucomenta makube ngokukholwa noma khona into efuna ukuyibuza uyibuze ngokukholwa. Thina ebandleni leMighty Vision
sifundiswa nje ngokukholwa. Ngicela nje ukugcina kubalaleli emakhaya sine page lapha ku YouTube channel. Siyacela behambe lisha lela page. Cha ukuthi linama subscribers awakafiki ngisho ku 400. Abaye lapha beyolike, besubscribe, belishare. Ila khona bazothola wonke ama video eMyTV Vision. Okay. Ngokusemthethweni. Amen. Ngizazobuyenza ngizongichazela ngizokuthola nomshado khona la ozokwenzeka. Sizobuya ngonyaka uNkulunkulu sizokuthinta lokho ngeze kubalule. Yebo, hayi into yeah, ngibonga kakhulu nje ukuthi nithathe ithuba lenu nizokhuluma nabalaleli bese thuthuka engathi nangokuzayo futhi mangabe siphinde sishaya ikhwela nama nani manishaya ikhwela. Amen. Okay, ngiyabonga kakhulu bafethu ngesikhathi senu nihambe noNkulunkulu endleleni nisahamba nani. Siyabonga. Siyabonga kakhulu.